wathi hayi qala ngoNkulunkulu. Qala ngoNkulunkulu. Uyabona uNkulunkulu siqala ngaye even on daily activities. And uNkulunkulu akasimeji njengoba ngishilo ukuthi in monetary terms kuphela. Usimeja in our lives wholeheartedly ukuthi daily mawuvuka uyayigiva yini honor kuNkulunkulu, ucela usuku, ubonge futhi kuNkulunkulu ukugcina ngoba usuku nosuku luba nezinselelo zayo. Uyayidinga igrace kaNkulunkulu yokuqala usuku ukuthi emsebenzini njengoba kunezipho ezingaka, njengoba kunamadimoni angaka ngaphandle ama-tensions yonke into uyayidinga igrace kaNkulunkulu ukuthi ikusize kunike iwisdom yokwazi ukubhekana nenkinga, yokwazi ukubhekana nama-challenges asemsebenzini. Ma uNkulunkulu esekuwezile ngewisdom yakhe ubuyisele futhi kuyudumo. Yabona? Ubuyisele kuyudumo ngoba kuba nezinto othi nawuvuka uhlezi ubele ngokuthenga uNkulunkulu lento bengalenza kanjani, bengekwazi ukuyenza ngingedwa, bengekwazi ukuyicabanga mina lento. Konke kumusa wakho. Ngiyabonga uNkulunkulu. Nakuleya interview ebengihambile uNkulunkulu, yazi bengekwazi ukuphendula lo mbuzo ngale ndlela engiwuphendule ngayo. Uyubona yenza kwi-question ivelity. Uze uthi hayi waduma Nkosi yami. Bese vele kuba khona into eyihlaye ngathi yesizwe. I-response. Appreciate uNkulunkulu lezo zinto. Ngoba it is the grace of God. Awunayo ngisho into othi eyami. Amandla ami ukuthi kwami. Because it is what? Grace of God. It's the grace of God. Umuntu wakwazi ukunakekela izinto zikaNkulunkulu ngisho uNkulunkulu esemnikile indodana uthi uNkulunkulu letheleyo. Ngiyenza ukunikela la. Uyabona ukuthi kahle kahle uNkulunkulu wayengafuni indodana njengoba sishilo ukuthi umnikelo spiritual. Akuyona lento ephysical. Uyabona lento oyiphysical usuke uyihambisa wena usuke uyibona. But kuba nento engayo kwayo okuyiyona uNkulunkulu asuke efuna. uNkulunkulu wayengafuni indodana. Futhi ngalesi sikhathi uAbrahama evuma ekhuphuka nomntwana wakhe efika naye embeke entabeni noma engasazange alishukule ikhanda amshisa kodwa spiritually uNkulunkulu wayesewudlile umnikelo ngoba umnikelo uthi kwangeyona indodana kodwa umnikelo wakuyi-obedience. Sengifikile la bese kufanele sifike khona. Umnikelo yi-obedience. Ukuthi i-obedience yakho inkulu kangakanani. Wayidla-ke uNkulunkulu leyo obedience ka-Abrahama wayidla, wayikhonzuma, waba satisfied. Yingakho athi u-Abrahama noma eseyikhipha inkeba eyibeka phezu komntwana, uNkulunkulu wathumela ingilosi yathi lutho samthithi nansi. Ngiyile ukulungisela umhlatshelo ngoba uNkulunkulu wayeseyidlile i-offering ka-Abraham because offering is sacrifice is obedience. Amen. Ukuzinikela nokunikela ukulalela uNkulunkulu. Ukwazisa uNkulunkulu. Ukumbona uNkulunkulu emkhulu. Umbona uNkulunkulu emkhulu. uMose wake wafeyila ngento encane. uNkulunkulu ubekile umyalo ukuthi kufanele ukuthi ucircumcise bonke amazikulu wonke ama-firstborn acircumcise. uMose wakwakhohlwa kwenza lokho, wacabanga ukuthi uNkulunkulu naye ukhohlile ngaye. Kanti uNkulunkulu akakhohlwa. Futhi akasuNkulunkulu bakhe. Wathi mayephethe ukuxoxa uNkulunkulu noMose, lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu waphinde futhi wangena efwini. Uma engelwe efwini leza kwi-fried face kaMose lazomvimbezela lazomvalela. Lithi kade uNkulunkulu wafuna ukumbulala uMose. Kungabe uNkulunkulu afuna ukumbulala uMose? Ngaleso sikhathi kwenzeka leyo nto kanti khona uZiphora kuba. Uma ebuka uZiphora, lithi iBhayibheli wavele wadonsa insengetsha wayomqamula ijwabu lomntwana because uMose wahluleka
ukunikela angithi ngalesikhathi besokwa wawumthatha umntwana wakho umpresente phambi kukaNkulunkulu ukuthi ngiyamnikela uNkulunkulu phambi kwakho. Akasesiyo wami ungowakho. Futhi wenze izifungo zokuthi noma umkhulisa awuzukumkhulisa ngeinto zakho. Kodwa uzomkhulisa ngezinto zikaNkulunkulu. Uzomkhulisa ngama-teachings kaNkulunkulu. Uzomfundisa ngisho izifundiso zikaNkulunkulu. Hayi lento yokuthi hayi hamba kuthisha wakho wa-children ministry weklasi uzobona yonke nje wena responsibility uyinikeza othisha. Uyinikeza omisi esikolweni. Wena nje uQueen Elizabeth lapha kusofa kwakho. Awuhlangene nje awuna stress. Kanti ngalesikhathi ungatshala emntwaneni wakho usathana uyatshala. Ngalesikhathi umneglecta umntwana wakho ungamonithi ngisho amafoni lawo ngoba sebeyawathanda amafoni. Ukuthi yini ayiconsumayo umntwana wakho ku-social media. Iba worried ukuthi yini umntwana wakho ayiconsumayo ku-social media. Unyonyoba uqothome uzobona ukuthi yini lento ayibukayo ngoba usathane uyakwazi ukuyitshontsha ingane wena unayo endlini. Wena uyaqinisa ukuthi uyingcwele esimakade ingane yona ibayinokudizwe. Ubona ngothwande masethiwa isikhathi sokumthandazo ubone ziyabhoreka nje osiyami ziyayicobekela nje zona zikhumbule leliya lizwe lazo lasemafonini. Ngoba lento lo mlilo ubasayo aziconnected ngempela kuyo. So wenza ke leyo company phambi kaNkulunkulu uthi njengoba ke ngimletha ke lo ezimpilo lami yokuqala ngiyamnikela kuwe ngizombheka ngimgcine ngiguide. uMose waneglect leyo responsibility. Uyabona responsibility enkulu kanjani uMose? uMose wanaka ukukhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Waneglect ifamily responsibility. Lento ke oku amaphutha esiwenzayo thina abantwana bakaNkulunkulu. Ukuthi sigade sigijimise omunye agijimisa umsebenzi. Hayi ngisebenzela nina phela niyanodla. Niphila nje yimi. Yabo leyo. Ukunaka umsebenzi, ifamily, isikhathi sefamily, isikhathi somndeni wakhe akanaso. Lapho njalo umsebenzi lo wasebenza uwe mhla eselele ngomqolo phansi. Kodwa nje kuthiwe awu usanwathi ifile iyathatha iyabhonga ayisho lapha registry iyoshwathiwa ukhishwa ifile entsha sekuqashwa umuntu semfundo. Wena umndeni wakho ngeke uzube nababa, ngeke uzube namama for the longest period of their time. Kodwa kade wena uqasha uMose naye wenze njalo ubana kumsebenzi ama-duties. Wakhohlwa ile yasendlini uNkulunkulu yona ukuthi apresent umntwana wakhe. Kodwa washo ukuthi ngoba unonkosikazi uhlakaniphile. Uziphola. Unonkosikazi omesabayo uNkulunkulu. Wakhithi uziphola, wayibona ukuthi ilahlekephi. Akangalokho eblame amaphutha kaMose. Akangalokho ekhuluma. Yabona? Ngoba ukuba yabona nje uma kuthiwa uyinda amakhosikazi alesi sikhathi uziphola, yayothi nje malifika ifunisha ukumqeda uMose, usafana uNkulunkulu. Kodwa lesi silingo sale ndoda owanginikeza sona, awubheke nje manje lento ibilibele imnakana nabantwana bakwaIsrayeli. Siyafa manje nomntanami. Awubuke manje sengizoba umfelokazi aliba lokukhala liba lokubalisa. Kodwa uziphora aziposition assignment yomsisi. Ukuthi la ubona khona iwitness, you go and support. You la ubona khona igap ngoba akekho umuntu oba nakho konke. Kaningi abantu abasuke bebasha ngosami bengakashadi abangazi bavele bethi nje hawu ulindile nje umuntu nje 100% perfect indlozana nakhiya kukho konke. Futhi nje Nkosi yami ngithande bazi basho bakhohlisana ngithande ngithi mangipheka naye apheke eduze kwami. Mangiqobo anyanisi yena qobo carrot.
Nkosi yami njena mangabe nje ngihamba ngesibhedlela ngangiphelezele angigeze ney'nyawo njena aphuphe umntana kaNkulunkulu aphuphe umntana kaNkulunkulu mayisephuphile umntana kaNkulunkulu alindele super perfect man le ayimaginile ayifunayo bese mangabe sethola lokhu-ke manje akunikeze uNkulunkulu hayi lokwengqondo kwe-imagination yakhe futhi i-imagination nje ethandwa bengithanda emzini Nkosi yami ngangithanda umamezala angithanda uSikoni Nkosi yami sengifika nje kuSikoni ngithi iSikoni ngoba siyabuka njalo ko-Facebook abantu abayibhalayo athi umuntu nje sengifika nje kuSikoni wami ngithi nje kuSikoni ngicela nje angiphekele ngoba nje mina ngizobe ngingakwazi ukwenza idombolo umuntu weqoda ngikhulekile kushilo sibona nje asho into engekho yaphuma yabona uzothi mayisefika kuleso sigaba asekuso abone ireality ebese yakhala acabanga ukuthi awusathane lento isihogo hayi negebhu kule gebhu akanayo dinga you-support ukuthi uyivale ngoba kanti nawe njalo awuyona ingilosi kaNomakhiya nawo ama-shortcomings akho nawo ama-weaknesses akho nawo khona lalo muntu azokubekezelela khona uyazikhohlwa mntana nawe ulala uvuke ngo-9 10 yabona abakwazi ukulahlele leyo nto futhi abakwazi ukuhamba ephume ekhuluma ngabantu ethi ngapho umvila weNkulunkulu kunje cha ufanele akubekezelele nawe abe nendlela nawe yokuthi athole i-coping mechanism yokuphila nawe unjengoba nje so-ke kuyabekezelelwa na uziphona kwayibona-ke leyo gebhu abangahluphi umnyeni wami ekhohlweni wavele walanda insengo entsha wasoka umntwana engumuntu wesifazane lela abantu abebesoka abantu in terms of ungadaneli ngosayilo kwakuwa abantu besilisa kodwa waphuma kwiroli yokuba ngumuntu wesifazane wangena erolini kaMose wazosoka umntwana uNkulunkulu wenze njani ulisusa ulaka lakhe kuMose uMose wasizwa unkosikazi ukuze akwazi ukuthi afinyelele ngaphesheya kodwa ziningi izinto uNkulunkulu azenza noMose zikhona izinto ngeke sibone izinto ezinhle azenze zenzele uNkulunkulu la anakekela khona ingakho uNkulunkulu njengoba ayinakekela izinto zikaNkulunkulu wazi uNkulunkulu no angimnikeze umsizi ozokwazi ukuthi abe i-perfect match for him ozokwazi ukuthi lapha asala khona amlekelele ngoba uMose naye ulandela imicebo kaNkulunkulu wamkhonza uNkulunkulu wamhlonipha uNkulunkulu elungile ngoba uNkulunkulu omuhle uNkulunkulu onesisa uNkulunkulu osithandayo so nathi-ke ngey'khathi zonke-ke kusemqoka kubalulekile ukuba siyazi le ukuthi uma sinakekele uNkulunkulu uNkulunkulu wenze njani Hallelujah.